Nginibingelele nginamukele kuphina kuphilani bukele khona MNTV channel ubinelayo ngumsizi ngumfana kanjangase phansi le kwanongoma ngiyacela ukuthi uma ungaka subscribe usubscribe ku MNTV channel ukuze uqhubeke ubuke izinhlelo esikuthumelela zona nesifakayo lapha ku MNTV channel. Umthandeni izolo urelease i-date ezokhipha ngayo album wayiqondanisa ngqo ne-event ezoba khona ebizwa ngokuthi Ngoma KaZwelonke. Kuyaqhubeka ke uqophisana kwabalandeli emva kokuba umthandeni ngeviki eledlule ukhiphe istatement esithi uzokhipha i-podcast ebizwa ukuthi isikhova Friday, lapho azobe ethi khona ukhuluma nangempilo yakhe, ekhuluma kulokho epagini lakhe, wase eqondanisa kanye nenye i-podcast ekhona njengamanje esematheni ebizwa ngokuthi umbuso wamaciko negezani media, la ababiza khona abaculi bezokhuluma ukhona beba interview. Oqaphelekile kuma interview aseke abakhona kumbuso wamaciko, alikho iciko eliphuma lingazani likhulume ngomthandeni, kodwa umthandeni akafiki-ke kumbuso wamaciko, asazi noma uyogcina efikile-ke. Waseke enza i-podcast umthandeni athe uzoyikhipha last week, kodwa-ke ugcine ngayivezanga leyo podcast. Asazi-ke isizathu kube yisiphi, futhi siyethemba ukuthi izogcina ikhona. Sibonile eshuthile nokwazi insele laphana okubonakala ngathi beshutha yona le podcast. So manje umthandeni emva kokuthi ekhiphe i-group le ilokhozi i-date le azokhipha ngayo album. Manje ke abanye bathi umthandeni uyabonakala ukuthi umaka i-event le ezoba khona, ukuthema kuphuma uhlu lwabaculi alizobe bekhona laphana kwi-event la ngavela igama likamthandeni. Uma ubuka iqembu elifonyiwe laphana Ngoma KaZwelonke libizwa ukuthi ifolo lomaskandi, aliveli igama likamthandeni. Asazi noma abaculi balaphana baqashiwe noma beze nje ukuzobuka ingoma, ngoba amagama avelayo ngicathi kuvela igama laKhuzani, uNtencane, uJive, uSgwebo, uBahuphe, uSaliwe, uQhosha, uLusanda, uSiphe, uMdumazi, uNgiga, uDulasi, uTumakahle, uSicibi, uMtuyenziwa, Pholo, Alimgube, DSD, uLuve, uMalahle, uSithebe, uShwi. Kodwa-ke babhale Shwi kuphela, asazi noma uShwi noMtekhala noma uShwi yedwa-ke. Nathi niyazazi inkinga eyikhona ngoShwi noMtekhala. uThokozani Langa uyavela kanye noFarabo noDlubheke. Igama lakamthandeni alivelanga-ke lapha. So umthandeni izolo wakhipha-ke i-date, wathi uzokhipha i-album yena ngomhla ka-4 June. Asazi-ke noma uyamaka noma wenzani. Uthe mayibhala lapha ekhasini lakhe ku-Instagram ubhala ukuthi lolusuku olukhulu senza umlando, asibangi umsindo, no location no noise, isikhova FM still on, okusho ukuthi-ke ne-podcast isekhona. So sikulindele konke-ke. Ngiyacela ukuthi mbukeli uqhubeke uhlale la uzibukele MNTV channel, sizokulandela zona ishisi. Zibekiwe nge-4 Ingoma KaZwelonke kanye ne-album kamthandeni ezophuma ngazo i-4. Ngiyethemba ukuthi indaba yekaso usuke wazizwa. Ngiyacela ukuthi sizwe uvo lakho lapha nama-comment section. Uma ungasubscribe ngiyacela usubscribe, ushare ama-clip esingithumelela wona. Ngiyabonga. Kuyoshiyana.